Sobuyisela kumsebenzi kaNkulunkulu esihlalo sobukhosi ngengoma ka-69. Emva kwayo sobe sesicela kubaba umvangeli asicelele ufefe ezulwini. Nkosi busuphama wangcwele. Ilizwi leNkosi selifile phezulu, phezu kwethu nathi. Asibheke enkosini. uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni, Nyazi lwezulu, Somnganisi, Chibelihle lokugeza izono zethu, Themba labakholwayo. Siyabonga Nkosi umusa nothando siphile lona. Ngokuba usivumele Nkosi siguqe, sikhumbule Nkosi ukubabaza igama lakho. Nampa Nkosi abantwana bakho abakhulu nabancane beze kulomuzi bazosebenza Nkosi umsebenzi obabele wona ezulwini wokunakekela nomuzi nokunakekela isikhungo lapho Nkosi owenza khona umsebenzi omkhulu owehlela ezulwini. Baboneke Nkosi ngabanye ngabanye, uyakwazi Nkosi abakudingile nabakaswele, bese ubapha Nkosi nangaphezu baba kokucela kwabo, bese ubapha inhlanhla yokuba babe nhliziyo-nye, ubaphe Nkosi inhlanhla yokuba baye nganxanye njengamanzi, bangahlukaniswa lutho. Ubaphe isibusiso Nkosi emsebenzini wonke Nkosi abawumele, bakhule Nkosi, bakhule emoyeni, bakhule enyameni. Ukhumbule namakhaya abo Nkosi abaphuma kuwo, ubenzele Nkosi okuhle phakathi kwawo. Kube khona isibani Nkosi esikhanyayo singacishi. Sicela konke lokho okuhle othandweni oluhle lweNkosi uShembe uNyazi lwezulu manje kuze kube phakade. Amen. Ngenxa yesikhathi nokushisa kwelanga, ngiyacela bosisi nobhuti nobaba bakhona siphume nje sikhuphuke straight siphezulu etsheni, khona sokwazi ukubuya noma ingo-12 sibe sesila izansi. Amen. Bakhona opende la kurawundi namabrush, insizwa nje zizobambisana, sicele la kaNtinga basiphe lezo yipeti nalawo mafosholo, senzele ukuthi kukwazi ukufike kucentwe phezulu. Kodwa nje isifiso sami ukuthi sibuye ngabo 12 kanje sibe sesila izansi sizophuza amanzi. Amen. So into ke ezosenza sikwazi ukusheshe sibuye ukuthi siphume sikhuphuke emakhosazane. Amen. Ningaphumi niqale phansi nime ezihlahleni. Cha, bangcwele, sekufike abagcotshwa baNkulunkulu. Singabantwana sizocela ukubuyisela kubazali bethu. Ibona njengobaba abazobona ukuthi bamisa kanjani. Amen. Amen. Sacela nje sithi ukuhlala phansi kancane. Amen. Amen. Ngiyababingelela bangcwele. Amen. Siyabonga. Izindlamafu. Angisho ukuthi umsebenzi eniwenzayo awusho ukuthi niyingane. Umsebenzi eniwenzayo ngitshela ukuthi nibadala. uNkulunkulu onomusa okwazi ukubusisa abantu. Cela uNkulunkulu omkhulu wasemhleni aluhlole uhambo lwenu lonke. Amen. Lapho liyoba nehile khona nifike selilungisile. Amen. Impilo yenu nginifisela kuNkulunkulu ukuba ibe enhle yonke. Amen. Kuze kufike imihla yenu yokuphela emhlabeni ningazange nabuza ubuhlungu nosizi. Amen. Ngiswele imilomo engingabonga ngayo, kodwa ngicabanga ukuthi uNkulunkulu obona ekujuleni uyabona futhi uyezwa. Ngimcelela nje lowo musa naleso sibusiso kuNkulunkulu ukuthi indlela zenu zikhanye. Nunganifikele nolulodwa usuku indima eseniyiqalile nizoyincena ngayo. Nithi libalele liyana kunamazolo. Njengoba seniwuqalile lo msebenzi, sibophezeleni kuwona impilo yenu yonke ukuthi seniyomela kuze kube sekugcineni. Yilawo mazwi enginawo kafushane, bese ngidedela ubaba wethu akhuleke kuNkulunkulu asicelele isibusiso ezulwini. Amen. Amen. Nkosi uzuphama kancane. Ngicela ukuthandaza. uNkulunkulu omdala izinsuku shambonje. uNkulunkulu owafika ezweni lakithi singakazalwa, ungakaziwa nokuthi siyawuba khona. Kepha Nkosi wafika nalonke ithuluzi lasezulwini, weza Nkosi emhlabeni. Namhlanje Nkosi siphakathi kwalomsebenzi wakho ingcwele, umsebenzi Nkosi obewufihlekile unganakekile, kodwa Nkosi enhle umsa izwi lakho lalonkentezile uNkulunkulu omhle kubantwana Nkosi abakuthandayo nabakwaziyo nabayazi imisebenzi yakho. Namhlanje Nkosi naba abantwana uNkulunkulu bakho shobongcwele ababonile Nkosi ukuba lo msebenzi mawuvuswe ukhanye Nkosi, ukhanyisele sonke isizwe. Namhlanje Nkosi bazijubile uNkulunkulu abantwana libale lilanga, badela Nkosi yonke into beza ukuzolungisela indawo yakhe engcwele. Njengoba Nkosi namhlanje isiqhakazile Nkosi ikhanya, sicela Nkosi uba lokhu kukhanya kwehlele Nkosi ubona bonke labantwana uNkulunkulu obethe bayinikela. Cela Nkosi umsa uba Nkosi nemndeni uNkulunkulu abaphuma kuyo bese ijabula Nkosi, bese ithola ukukhanya Nkosi kwalomsebenzi wakho ingcwele. Cela Nkosi nazo sonke Nkosi isizwe uNkulunkulu esakhelene nalendawo yakhe engcwele, uba Nkosi sikubone imisebenzi yakhe ezulwini, siyibone uyiveze Nkosi kubo. Cela ke Nkosi ke bantwana Nkosi enhlomso ezulwini isibusiso uNkulunkulu esikhulu, njengoba lo msebenzi wakho Nkosi umkhulu kangaka, okwenzeka Nkosi uba abazali babo behlulekile yiwo, kepha Nkosi abantwana bakwazi ukuthatha shembongcwele. Cela Nkosi isibusiso uNkulunkulu wena waziyo Nkosi sibafanele. Kodwa Nkosi akube esihle abazobona Nkosi ukuthi ngokuzwa kwabo bezosebenza la. Naku Nkosi okuhle okuqhamukile kubona ngamunye ngamunye. Noma Nkosi iqhamuka emva kwezinyanga, noma Nkosi kusiqhama Nkosi emva kwelishumi, eminyaka elishumi. Nguwe Nkosi owaziyo Shembongcwele ubisibusiso abantwana uNkulunkulu uyakusikhipha nini ngamunye ngamunye njengoba Nkosi behlukene. Kodwa Nkosi engikucela kakhulu ukuthi Nkosi imindeni yakuba abaphuma kuyo ingasivimbi Nkosi lesi sibusiso Nkosi nxa ususikhiphela kubona abantwana. Ababonakale Nkosi beqhakaza empilweni yabo nemindeni yabo Nkosi iqhakaza. Nawe Nkosi umsa ubonakala Nkosi kuleli dwala Shembongcwele owalimisa Nkosi enhle umsa wasezulwini. Wenza Nkosi uba lomlando uqopheke Nkosi ube khona. Sibacela Nkosi sibusiso singapheli. Ukuba Nkosi njalo makufika lesikhathi Nkosi bazobheka Nkosi lo msebenzi bavuselele. Konke lokucela nxusa uShembongcwele Nkosi nyazi manje phakade. Amen. Amen. Nkosi nibusise. Amen.